أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi ngempela esithunyweni sika Allah uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana. Indlela enhle eqondile yokuphila. Copy Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you'll never go wrong. Make the ittiba of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imitate Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lingisela uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, angeke uzulahleke empilweni. So Allah subhanahu wa ta'ala says, Allah wathumela izithunywa zakhe emhlabeni zonke inhloso yazo yayinye, ukusibonisa ukuthi kumele emhlabeni siphile kanjani. Subhanallah. Thina sifana neqembu lebhola. Izithunywa zika Allah zifana nani nabaqeqeshi nama coach. Iqembu lebhola elingana coach, subhanallah, lelo qembu lelo angeke likhona ukufocusa ngoba alina coach. So thina sifana neqembu lebhola elingana coach, Allah bese thumela coach bakhe izithunywa zakhe ukuthi zizosibonisa ukuthi kumele siphile kanjani. Yingakho ke Allah subhanahu wa ta'ala wathumela isithunywa sakhe unjingalwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam eze naye emhlabeni ukuthi azowenzani, azobonisa abantu ukuthi kumele baphile kanjani. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akafunanga ukuthi aphile njengalabantu laba engathi bayagula, the hermits. Labo bantu labo abanye babo bahlala ezintabeni, abahlali nabantu, kuthiwa abadli, basibonisa nje omunye le India kathiwa lo muntu lona uneminyaka engalibeki unyawo lwakhe lwaka right phansi, eliphakamisile kanje selaze loma la lwabagongobala unyawo loma lathula lwathi akalibekile phansi. That is a hermit, umsangano leyo nto leyo. So Allah akafunanga ukuthi isithunywa sakhe siphile njengalabo bantu labo, ngoba abantu bebezomxwaya. Allah wenza ukuthi afane nawo wonke umuntu, aphile njengawo wonke umuntu, aganwe, abe namakhosikazi, akhale naye mayeza ubuhlungu, aphile phakathi kwabantu naye, apheke, enze yonke into, ahambe phakathi kwabantu, akhule njengawo wonke umuntu, akhuliswe abantu bembhekile, akhule phambi kwabantu, ngoba Allah wayengafuni ukuthi abantu bamxwaye. Subhanallah. Ngoba makungathiwa khona manje nangu umuntu lo kazalwa, lo muntu akakaza nyathela umhlabathi uhambe emoyeni, abantu bazomxwaya, bazobaleka, bazothi umuntu onjani lo, thina sihamba phansi yena uhambe emoyeni. Subhanallah. So Allah wamenza ukuthi ahluke, angawubalekeli umhlaba kodwa aphile emhlabeni, angaphile ezintabeni nasemigedeni nasemahlathini, aphile nabantu. Subhanallah. Allah wenza ukuthi aphile impilo ezobonwa abantu, abantu bamjabulele, aphile nabo, angaphili impilo le ezokwenza ukuthi abantu bangasondeli kuye, bahambele kude naye. Yingakho abantu baze bamnika igama lokuthi Al-Amin, othembekile, othenjwayo, ngoba wayephila nabo abantu bembona. As-Sadiqul Amin, subhanallah, the trustworthy, oneqiniso, ongakaza aqamba amanga empilweni yakhe, ngoba babephila naye bembona indlela ayephila ngayo nendlela ayeziphethe ngayo. Subhanallah. Kodwa ngoba Allah subhanahu wa ta'ala wayefuna ukuthi lesithunywa sakhe lesi abe isibonelo kubantu, Allah wamvikela ezintweni eziningi. Subhanallah. Singabala nje singaqedi. Akazange waqamba amanga empilweni yakhe. Subhanallah. Akakaze empilweni yakhe athi hayi noma athi no, akakaze empilweni yakhe.
mayethi no mangabe etestifya ebunyeni buka Allah athi la ilaha illallah. That's why abantu abaningi bebethatha advantage ngoba yazi ukuthi akakwazi ukuthi no, bamcela izinto abaziyo ukuthi angeke athi no, wayekunika noma yini oyifunayo wayekunikeza noma ngabe le nto leyo uyithanda kangakanani. Subhanallah. Wayephila kahle nabantu, ethanda intandane, ethanda abafelokazi, subhanallah, ethanda abafelwa, abantu abahluphekile, wayephila kanye nabo, ezibandakanya kanye nabo abantu abahluphekile. Elwela nje amalungelo abantu, engazwani nento ephuma endleleni. Subhanallah. Ezweni lakubo kwakuphilwa ngezimpi, kugqilazwa abantu, kubulawa abantu, kuhlale kuliwa njalo, abantu besifazane bekusithwa njengeenkomo, kubulawa abantwana bamantombazane bephila. Engayithandi yonke leyo nto leyo, yingakho wayevele nje asuke nje ayihambele, ayoyihlalela la ehlalela khona, ayicabange lento leyo ukuthi ngingenza kanjani ukuthi abantu bakithi bayiyeke lento leyo abayiyenza. Umuntu wesimame nje wayenganamalungelo at all. Kwakwaziwa nje ukuthi umuntu wesimame idomet. Subhanallah. Imuwarisha, imphethe kabi lento uMuhammad sallallahu alayhi wasallam. And then Allah wamenza ukuthi aphile phakathi kwabo abantu, eloke engakuthandi lokhu okwenziwa abantu. Allah wenza futhi kube umuntu ojwayelekile, oyindoda nje, owumfana nje okhulayo nje naye, abe yi-teenager naye, abe yi-youth, abe yijongosi, abe yinsizwa naye, abe ubaba naye, azaganwe naye, athathe unkosikazi, subhanallah, abe nezingane. Allahu akbar. Ukuthi naye asebenze, kungaveli izinto nje zizenzakalele. Subhanallah. Those lazy Muslims abangafuni ukusebenza. Our Nabi sallallahu alaihi wasallam bekasebenza, subhanallah. He was doing trading, wayesebenza, wayenza business, wayesebenza. Manje wena ohlelo ongafuni ukusebenza uthembeni isithunywa sika Allah subhanahu wa ta'ala, sasebenza. Wallahi sibona ukuthi umuntu lo uphila kanye nabantu. Subhanallah. Sengathi Allah angasinikeza itawfik, asivule ingqondo, asivule amehlo. Naye inkinga abantu ababhekene nazo naye zasibhekene naye, ebuzwa naye ubuhlungu, ehlukunyezwa, ehlukumezeka, ethukwa, esongelwa, ezingelwa, bezama ukumbulala. Akukho kwenzeka kithi abangakwenzanga kuye, ngoba Allah wayefuna ukusibonisa ukuthi umuntu lona akuyona ingilozi, akahlukile kwabanye abantu. Ekugcineni mayena 40 years, uma ngabe kufika isambulo kuye, abantu bamphika ngathi abamazi. Subhanallah. Abazenzi bafuzise Satan. Wenza izinto, akhuluma izinto aphike, akushiye wena nengcapha, akushiye wena necala. Sengathi ke umdali angasivula amehlo, asivula ingqondo, sifunde ngalesithunywa sakhe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, hayi nakuphela, nazo zonke izithunywa zakhe sifunde, khona sizothola, sithole izifundo kule izithunywa zakhe ayithumele emhlabeni, kodwa zonke munye umlayezo ezazulethile emhlabeni: la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka Allah. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.